Umhla zinhlanu kuNdasa wonyaka u2020 usuku Izakhamuzi zakulelizwe ezingasoze zalikhohlwa. Ngalolu suku owabe engungqongqoshe wezempilo uDokotela Mkhize wamemezela umuntu wokuqala owatholakala ukuthi unegciwane icorona kulelizwe. In this case, this is a family member who has got a wife and children at home. When he came into the country, he did not have any symptoms and any fever. So at our port of entry, there was nothing untoward that was recorded about this particular individual. Lokhu kwasho ukuthi isizoguquka indlela abantu abaphila ngayo. Njengezinye zezindlela zokubhekana naleli gciwane, umengameli wahlonza izwe njengelibhekene nenhlekelele. Wavala ezinye izinhlaka zomnotho wezwe okuyi-lockdown mhla ziyi-15 kuNdasa ka-2020 ukunqanda ukusabalala kwaleli gciwane. As a consequence, the National Coronavirus Command Council has decided to enforce a nationwide lockdown for 21 days with effect from midnight on Thursday, the 26th of March. Emva kwezinsuku ezimbili kwenzeke lokhu, kwethulwa umkhandlu obhekele izindaba ezithinta i-coronavirus ukhola izwe ngezinhlelo zokubhekana naleli gciwane. Zaqhubeka nokwenyuka izibalo zabantu abathelelekayo emhlabeni wonke. Lokhu kwachaza ukwelulwa kwe-lockdown. Eqaleni yabe ibekelwe izinsuku ezingama-21, kepha-ke manje sekwedlule iminyaka emibili izwe lisengaphansi kwesimo senhlekelele. Lena-ke kwabe kuyinkomba yokuthi kunzima ukulwa naleli gciwane. Umengameli wayelokhu ethula inkulumo echazela izwe ngenqubekela phambili ekulweni nalolu bhubhane. Lezi thangami zabe zibizwa ngemhlangano yemndeni phecelezi i-family meetings. The current circumstances require extraordinary measures to curb the spread of infections. Emva kwezinyanga ishisa impi yokulwa nalolu bhubhane kwalokoza inhlasi yethemba uma sekutholakala imigomo ye-COVID-19. Kodwa ke lokho kuze nezinselele zakhona njengoba iningi namanje lisenongabazane ngokugoma. Kumanje bangu-42% abantu bakulelizwe asebekhulile asebegome ngokugcwele. There will be sufficient vaccine doses available for the rest of the year. We've made tremendous progress also in addressing the challenges we faced as a country and the continent. Khathi ehambele imbizo yokuqala yangemuva kwenkulumo abeyethulela izwe eMahikenge Northwest, umengameli unxuse abantu ukuba bagome ngoba leli gciwane alikakapheli. Harenze re sheba gore whether the state of disaster for resitosifetsaneng. The important thing ko gore we must vaccinate and ensure gore kaofela rona we are vaccinated. Naye ke umengameli uhlabe umgomo wakhe wokuqinisa lowo awuhlaba kuqala. NgoLwesibili umthetho wezenhlekelele izwe elikuwo njengamanje uzophelelwa isikhathi. Ukuzoncika kungqongqoshe wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu uDokotela Dlamini Zuma ukuthi ingabe lo mthetho uzokwelulwa ngenyanga yini futhi.